Le nsizwa enizoyibona njengamanje isimungulu, ayikwazi ukukhuluma. Kodwa ku-TikTok wayo uzoyifica ithukwa, isongelwa. Ngaleyo ndlela ngiqonda ukuveza ukuthi ungacabangi ukuthi ku-TikTok usuke uthukwa ngoba wonile, noma mhlawumbe usuke uthukwa ngoba ividiyo yakho isuke ibheda icasula abantu. Ku-TikTok nje usuke uzothukwa ngisho ungenzani. Ayikho ividiyo ongayenza eyodala ukuthi ungathukwa. Kuyisiko nje lakhona ukuthi ku-TikTok uthukwe. Kodwa-ke ngiyadlula kuleyo ndaba leyo. Namhlanje ngithi ake ngiqunge nje ngizokhuluma ngale ndaba yonyazi. Ngapha-ke ngakithi ngivame ukuthi uma ngingcokolela nje ngithi uyalazi unyazi. Abantu abaningi nje bazi ukuthi ngihamba nonyazi. Ngakho-ke baye bemangala ukuthi amavidiyo ami yini ekhombisa ngazuthi mina futhi angisimlandeli wonyazi. Lokho nje kukodwa kusuke kukhombisa ukuthi anginankinga nonyazi, angilizondi ngoba mina ngikwazi ukuzonda umuntu ongakaze engenze lutho olubi. Kodwa futhi ngake ngavakasha ebuhleni, ngabona futhi ukuthi izinto khona zihamba kanjani. Sengithi ake ngenzeke le video lena ngoba kunento eyenzakalayo eyaye ingiphathe kabi. Ngivamisile ukuzwa abantu bethuka amaNazaretha asebuhleni, bethuka amaNazaretha lawa onyazi, bephikisa izinto abasuke bezisho, bephikisa ukuthi unyazi luNkulunkulu, bephikisa nje okuningi okwenzeka ebuhleni. Okokuqala nje mina engicela ukuchaza, ocwaningeni lami ngesikhathi ngicwaninga inkolo yobuNazaretha basebuhleni, ngathola ukuthi ubuNazaretha basebuhleni ubuNazaretha obuyimele, ubuNazaretha obungafani nalobo buNazaretha nina enisuke nibuqhathanisa nabo. Abufani nalobo buNazaretha bokamprofethi Isaiah Shembe. Ngisho imithetho yakhona ayifani. Wena mawuzoqala uqhathanise umprofethi Isaiah Shembe, uqhathanise yena, uqhathanise imfundiso zakhe bese uzoyiqhathanisa nonyazi, uzohleza uba nokudideka ngoba kuhleze kushayisana. Imfundiso kamprofethi Isaiah Shembe eyayithi umprofethi othunywa uJehova ayifani nemfundiso yasebuhleni ethi unyazi luNkulunkulu. Lokho fanele wazi ukuthi akufani. Okokuqala lokho, unyazi akaze libe umprofethi. Unyazi luNkulunkulu ngoba kumgomo wakhona ebandleni lamaNazaretha asebuhleni ukuthi unyazi luNkulunkulu. Kuyeke-ke lokhu ukuthi luNkulunkulu ngoba babebona imisebenzi yalo kwasha bacima, kuyeke lokho, kubeke eceleni lokho. Kodwa ubuNazaretha abalaphana ubuNazaretha obuyimele, obungafani nalobu buNazaretha wena owazi umlando wabo. Ngake ngeza nje omunye ekhuluma ngemfundiso kaMprofeti Isaiah Shembe, ezekhotha namazwi, ezethatha namazwi ayishiwo umprofeti Isaiah Shembe, ekuveza nokuthi kudala ebuNazaretheni bukaMprofeti Isaiah Shembe izangoma zayingavumelekile, ekuthathe ezokuqhathanisa lobuNazaretha bonyazi, kanti ebuNazaretheni bonyazi izangoma ivumelekile. Ngibuza ukuthi ngabe lo muntu uyazi ukuthi lobu buNazaretha abufani, uyanaka yini ukuthi imigomo yakhona nemithetho okuphilwa ngayo ayifani. Leyo nto izodala ukuthi nigcina nilithuka unyazi okungenasidingo, kanti ubuNazaretha balo ubuNazaretha nje obuyimele, obungafani nobuNazaretha lobu bukaMprofeti Isaiah Shembe, futhi obuhamba ngemigomo engafani nayo. Ngike ngizwe-ke isikhathi esiningi abantu bebangalento yokuthi unyazi luNkulunkulu. Unyazi liyiwuye uNkulunkulu emaNazaretheni angabalandeli bakhe, ngoba vele laphana uNkulunkulu vele kubona. Manje mawuzokuthatha lokho uqhathanise nokuthi uIsaiah Shembe wayumprofeti, uzoba nenkinga ngoba uzogcina usulithuka unyazi. Ngike ngibatsheleke mina abantu ukuthi empilweni kubalekile ukuthi ungabheki ngohlangothi lakho kuphela, kodwa ubuye ubheke futhi nangohlangothi laloyo muntu osuke umphikisa. Izinto kubalekile ukuthi kwesinye isikhathi uyibuke ngohlangothi lwesitha. Ngike ngithi mina ayikho-ke into eyingozi njengokuthi ube yisitha nomuntu osuke elandela unyazi, ngoba umuntu olandela unyazi ulandela ngoba elithanda, futhi umuntu olandela unyazi engenza noma yini kuwena ukuvikela unyazi, futhi engabi nayo unembeza ukuthi wenza into embi. Mina ngibabonile abantu abalandela unyazi nabantu abathanda unyazi, ngabona futhi ukuthi banenhliziyo ezimbi kakhulu. Akusibo abantu ngempela ongakumele ukuba yisitha nabo. Kubalekile ukuthi ukuzame ngayo yonke indlela ukuthi ukugweme ukuphikisana nabo noma ukukhuluma nabo nje ngenkolo.
ngoba bengakulimaza uma sebevikela uNkulunkulu wabo. Engicelayo mina kukodwa bafethu, ngicela ukuthi niphume kubalandeli bonyazi. Musani ukulwisana nabalandeli bonyazi. Abalandeli bonyazi njengoba bephila nje leya mpilo beyinto eyodwa, baphila ngokomthetho wobuNazaretha bebandla labo. Akukho futhi okurongo abakwenzayo. Into enkinga ukuthi nina bese nithatha ubuNazaretha babo nibuqhathanisa nobuNazaretha bomprofeti laba badlule. Kanti akusenjalo, akufani. Lo babuNazaretha obunye ubuNazaretha obungafani nalobo buNazaretha enibuqhathanisa nabo. Phumani kubalandeli bonyazi. Abalandeli bonyazi bazonilimaza ngempela ngoba unyazi lilandelwa ngisho nangabantu abangakholwa, nabantu nje abanenhliziyo ezimbi kakhulu. Ubone ngisho umuntu osho kahle thina akakuthanda ukukholwa, kodwa uyamthanda lo baba eshunyazi. Ucabangeke ukuthi lo muntu loyo engakwenzani wena mangase ngempela uthi wena uzoba isitha nalo muntu uzama ukulwisana nendaba yokuthi unyazi lo uNkulunkulu.